Uma wakho uyaphenda. Uma wakho uyahamba uyabuyela fala abuyele esikoleni umama wentombazane. Ingane yona Kuzofanele ingane ibuye. Uzozoyigada la ekhaya ingane. Shuthi uzomsebenza ukade ingane. Cha phela. Mina ngiphatha ingane mina shuthi mina fanele ngiyeke imisebenzi yami ke la ekhaya. Ngikade ngiphatha ingane engazazi. Ufuna uqonda ungitshela lokho? Cha phela nkosikazi. Kanti uzothini kumina? Usukalela usuka khona ekushayeleni mathrakhi uzongitshela mina ngizogona ingane engazazi. Cha phela nkosikazi wona ungalinyusa umoya. Ngiyangawunyusa umoya baba ungitshela ngangcono ngitshela ingane lo mfazi sakhulela uthi cha kunengane ezayo. Njengamanje. Kodwa ayikho into nami engizoyenza. Uma ngabe umama umntwana ephindele esikoleni, ingane izohlala nobani ngale. Ingane izonakekelwa ubani ngale. Alikho elinye ikhaya ingane. Kusho ukuthi baba usho ukuthi icala lami kwabo ukuthi kumele ngizogana la ekhaya kaNtombela yiloko kushoyo. Akubanga icala. Ngabe ngazwe kusho ukuthi kahle umngane wami uyijele ukuthi wena uyohlala la uhamba ozilanda ingane lo uzilethe la. Ngicela sithathe ngokuthi ongcono ingane ayinacala. Ayinacala impela mntanami. Yeah. Kodwa manje kusho ukuthi indlela enza ngayo kusho ukuthi mina ngiyisiboshwa la ekhaya awuboni kanjani mntana ukuthi ngiyisiboshwa. Kusho ukuthi uzohamba yena ulanda ingane leyazibuya yazilethe la ekhaya bathi ngathi kunomfazi osekhaya umenza mfuku ngengane. Mina ngibona ekuhlonipha ngoba ukwazile ukuthi eze kuwena. Afike azehlisa akhulume nje iqiniso njengoba linjalo. Sanibona babukele emakhaya. Igama lami nguSibusiso Shabalala. Ugaqele emkhontweni awutuze emntwini. Awusukanini madoda. Uswala kahla lensizwa. Untombi zimqome ebusungu bemini yisaba masukazo. Nawe uyazi ukuthi masivela ku screen sakho. It's all about indaba ezishaqisayo. But ekugcineni hlezi kuzoba khona isolution. Phecelezi isixazululo sokuthi lezo nkinga sizixazulula kanjani. I'm the new face of iBlack Life TV. Namhlanje singaphathi kohlelo elithi sikhipha izimfihlo. Season 5 episode 1. Namhlanje ngivakashele ubhuti la usibhalelile ka Black Life TV wathi ucela ukuzositshela ngemfihlo ekuyena ngaphakathi. Balekile mlaleli ukuthi mawunemfihlo kuwena ngaphakathi ube nomuntu ozoyishare naye, ngabe uma wakho, ngabe ubaba wakho, ngaba naye nombani osondelene naye. Bhuti wami uyaphila? Siyaphila njani bhuti? Ngiyaphila. Wazwaqoka kahle. Siyabonga. Ya ngisacela ungitshele bhuti wami ukuthi ubani usuka kuphi. Utshela umlaleli. No mina igama ngubonga Musa. Ngokuhlala ke ngihlala khona iLovu. Ngokusebenza ke umsebenzi engisebenzayo umsebenzi wokushela ama-truck. Okusho ukuthi ke namhlanje ngithanga ngibhalele uhlelo la ka Black Life. Ngokulibona nami lapha mangibuka nabantu abaningi abasizakalayo. So nami ngase ngithi hayi ake ngibhale ngoba nginalo udaba engifisa ukuthi ngisizakale ngalo. Nginemfihlo ebengifisa ukuthi ngiyishare kanye nomama ekhaya. Ebengafisa ukuthi ke uhlelo lwa Black Life lungilekelele kuyona. Mhlambe mangingakubuza ngiyaxolisa ukuthi nje uzalelwe phi kahle la udabuka khona imvelaphi yakho. Ngidabuka khona lapha kaNdengezi. kaNdengezi. Yeah. Umuntu mhlambe ukhule kanjani, uhlala nobani kanjani? I know. Ngikhule nje ngihlala nje ekhaya umndeni ofudumele nje onabazali bobabili kanye ke nabo fowethu nodadewethu. Nabafowethu nodadewethu. So usebenzela kuphi? Ngokusebenza ke ngisebenza nje ngama-practice. Uyazi ke ama-truck nje semgaqweni. Okuyikona ke okuhambe kwahamba kwaze kwalitela ekutheni umuntu athi misahamba kanjalo agcine seyithole sehlangana ke nentombazane ethizeni. Sathandana ke naye intombazane kwaze wagcina sekuba khona umntwana. Okuyiyona mfihlo ke leyo bengithi ke ngiyafisa ukuthi ningilekelele kuyona ukukhuluma nomama ekhaya ukuthi cha nalo udaba olunje oludinga ukuthi ke angilekelele kulona ngoba umntwana umama womntwana kufanele abuyele esikoleni kule semester ezoqala. Manje ke njoba ezobuyela esikoleni kuyadinga ukuthi umntwana abe ngakimi abuye eze ngakimi azohlala nathi nomama. So ke ikona bengicela ukuthi ningilekelele ekukhulumisaneni naye umama ukucela lelo daba.
Okay, ngiyakuzwa bhuti wami. So since uthe wena usebenza ematrackini, mhlambe ngoba ufuna umntwana ezohlala nani, ubufuna ukwenza ubudlelwane phakathi kwakho nomntwana noma ufuna jwayelane nomama? Ukwakha ubudlelwane nomntwana. Nakho ukuthi umntwana uma ngabe umntwana ngale naye akaphilile. So njoba engaphilile kahle kuyinto edinga ukuthi abe sekhaya enzeleke usiko. So ke ezinye zezinto lezo futhi eziphoqayo ukuthi umntwana akasondele ekhaya abe seduzane kwami. Nami ke njoba nami ngisondele nomama mayizoba seduze kwami uzoba seduze kwethu sobabili naye. So ke bengifisa ke ukuthi ngilekeleleke entweni kanjalo. Okay. Mhlambe nibe nesikhathi esingakanani nindawonye nawe uma wengane? Akubanga into esikhathi eside. Iyona nje into yasemgaqweni. Ngichazela nje bhuti wami, ngiyaxolisa ukuphulula ulimi. Umuntu kanjani? Uma wengane yakho umuntu kanjani? Uhlobo oluphi lomuntu? Umama wengane nje akakhulile ngeminyaka. Akasiyo umuntu osekhulile ngeminyaka kakhulu. Kodwa ke futhi ke ngoba ke umuntu ehamba kanje emgaqweni khona lokuthi nje uhambe emgaqweni nihambe kodwa ke ithole secile seyishaya ke endukwini. Kwase ke sekuhlala ke isisu kanjalo. Akusiyo ukuthi mhlambe ke sekuyinto ende noma sekuyinto ukuthi siyazana isikhathi eside. Yeah, cause ngithi mangilibheka udaba lakho umuntu ofuna ukumenzela iqiniso kahle kahle. Kungabe ukuthi wamithisa emva kwalokho waqeda ongabusayinaka ingane. Ngiyabona kahle kahle ukuthi ufuna ukuthi ingane izohlala nawe nomama wakho. Yena ngoba ezobuyela esikoleni. Kunjalo wona akwazi ukuthi umuntu angalahla amathumba akhe. Angiboni ukuthi nempilo ingaqhubeka kahle uma ngabe unamathumba akho ongawazi ukuthi akephi. Okay, so manje uthi thina njenge Black Life ufisa ukuthi sikuthathe sikuse kuyena umama nikwazi ukuthi nikhulume naye mayelana nengane kanye nokuzohlala kwayo ekhaya kanye nathi. Awuboni mhlawumbe ukuthi ngingamenza abe nemibuzo noma mhlawumbe ukuthi yini ungakhethanga ukuthi ukhulume naye ecasheleni kunokuthi uze la kuma TV? Mhlawumbe mayingase akubuze lo mbuzo kanjalo mhlawumbe ungaphendula uthini? Wona ngilindele ukuthi imibuzo izoba khona ngoba naye umuntu phela uzosibuza izinto ezithile eziningi. Nokuthi ke umuntu yena olungile onenhliziyo nje enhle elungile kodwa ke njengoba ke ngize ngabhalela kulolu hlelo ngoba nami kuyinto engihlulekayo ukuthi mhlawumbe ngayikhuluma naye. Nokuthi ke akaze kwaba khona lutho phakathi kwethu mhlawumbe noma olusolisayo ukuthi hleze khona into engabe iyenzeka ngaphandle ku relationship yethu. So ngiyabuka ukuthi kuyinto futhi naye engamthusa kakhulu nami kuyinto nami enginamahloni ngayo kuyena ukuthi ngingayibeka nje kanjalo sisobabili. So ke ingakho ngithanga ngicele ukuthi ningilekelele esimene esikanjalo. Ngiyakuzwa futhi ngiyabona ukuthi masusu uyibeka usichaza kuyona into angaba nenkinga nayo kangako ngoba la ufuna ukwenza into obulungiswa kahle kahle. Mbukeli lapha emakhaya. Ngicabanga ukuthi niyaluza udaba la bhuti. Kuyakusiza ukuthi uhlale la uhleli khona nayinoma ungabe wenzani ngoba lokho akukhulumayo kungenzeka nawe ukuthi isimo oke wadlula kusona noma isimo odila naso na manje noma isimo sazohlangabezana naso ngeke size sazi. Njengamanje ke siyasuka siyobona umakoti ekhaya siyozama ukumxoxela ngalolu daba lolu sibone ukuthi uzolithatha kanjani. Ngicela ukuthi uhlale nathi kungasuki. Siyabonga. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Mbukeli we Black Life, njengoba besithembisile ukuthi siyabuya sesifikile ke ekhaya kabhuti. Ngiyabonga kakhulu mbukeli ukuthi usibekezelele uthando usitshengisa lona kuma comments nayinoma ikephi. Sesifikile ke manje emaphethelweni. Bhuti wami,
Usakahle. Hayi ukhona. Ma uyaphila. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngabe uyamazi ubhuti? Hayi umyeni wami lo mkhonyana wami. Okay. Yebo. So bhuti ngizocela ukuthi uma umchazele le ndaba ekade umchazele yona njengoba injalo. Uyiqale nje emaqakaleni izoyikhipha ekhanda. Hayi. Kushuthi lana Mantombela ngicilile uhlelo lolu lo Black Life ukuthi base la bangiphelezele ukuza kuwena ngoba kunodaba ebengifisa ukuthi ngilibeke kuwena siqoqe bese ke nabo bengilekelela. Kodwa baba usungaze uze nabantu bako TV uthi ubani Black Bani bona labo Black Button usungizela nabantu la kwami bese ngeke sikhulume lento kubaba. Hayi ngithandile ukuthi kube khona omunye umuntu wesithathu. Su edabanye abantu manje emshadweni wethu. Cha ke phela ngeke kube kuhle ukuthi ezintweni ezithile abe khona omunye umuntu ozoba nesu elinye elithile mhlambe asibonise ngendlela mhlambe ngesibone ngayo thina. So ngase ngibacela laba baka Black Life ukuthi baze bazosilekelela kulolu daba engize nalo. Ngoba wa decide ukuthi ufike nje sekuhlule sengithi mina ngiyalala uyabona ukuthi bese ngithi ngiyalala mina. Wena ungizela nabantu bako TV uzongitshela izinto engingazazi. Uyindoda wena uqinile ukwazi ukuzimela emzini wakho. Cha phela nkosikazi into efanele siqonde la ukuthi nabo abantu baka Black Life bacelile ukuthi bafike ngale isikhathi ngoba nawe ngingalala emzini wami uzakho nawe ubunaze osukwini ukuze singaphazamiseki nami ke ake ngibacele sengazi ukuthi isikhathi uzobe usekhaya ngaso. Hayi ake ukhulume baba ngizwe ukuthi ungizela nani. Cha ke la nkosikazi kusho ukuthi kuke kwaba nento ethi umuntu emsebenzini njoba wazi ukuthi umuntu uyahamba nomsebenzi wamatraki ehamba ehla enyuka kanjalo. Manje uphelele umsebenzini baba? Hayi umsebenzi ukhona. Umsebenzi ukhona ayikona ukuthi ke ekhambeni ke nomsebenzi kanje kuye kwafika la umuntu khona ethola khona ehlangana khona nomunye wesifazane. Angizwa baba. Omunye wesifazane wenzeni? Suthi ke ekuhlanganeni kwethu ke kube sekuba khona ukuthi kube khona umntwana ovelayo. Ingane. Ingane. Wena baba usinengane engayazi manje. Lento enzeke nini? Ingakho phela ngizama ukuthi ngizokubekela udaba ukuze nawe ube nolwazi. Yenzeke nini baba lento? Hayi akusisi isikhathi esidala umntwana ekhona. Isikhathi esinganani? Umntwana osanezinyanga nje ezi-9. Ingane nezinyanga ezi-9 angazi baba kodwa ngumfazi wakho. Kodwa ngazi ngengane esinezinyanga ezi-9. Ikona ukuthi umuntu besazama kona uthathola indlela azokwazi ukuthi ayibeke ngayo. Ingakho ngilandela abantu bako TV. Mama uzongitshela. Mama ubona ukuthi into right ukuthi ukwazile ukuthi eze kuwena azokutshela ngalolu daba kunokuthi nje avela athule uqhamuka usuzitholela wena. Ubehlulwa yini kodwa mntanami ukuthi nje sihlale phansi kanje esakhula intombazane ukuthi ngimithi sibehlulwa yini kwenza kwaloko kwaseqaleni? Yini izizalo ingane mntanami? Ezimene kanjalo kwesinye isikhathi mama akukho lula ukuthi uvele ubhodle nje ukhuluma. Ngiyacabanga ukuthi ubesafuna isikhathi sokuthi akutshele lento. Okuyisona sona lesikhathi leso ukuthi akutshele. Ukuze ubone futhi ukuthi uqiniseke kangakanani ngalento afuna ukuyisho uze wasibiza nathi njenge Black Life ukuthi sizoxhasa. Unesiqiniseko singanani sokuthi leyo ngane yona yakho ke? Hayi, isiqiniseko sikhona sokuthi umntwana wami. Ngoba okunye nje ebengifisa ukuthi sikudingide la. Ingoba umntwana lo umama womntwana afanele abuyele esikoleni ngonyaka abuyele esikoleni kule semester ezayo. Manje ke bekudingeka ukuthi asondele ekhaya. Asondele kubaba wakhe. Asondele ekhaya ubani? Ngoba manje kufuneka enzelwe nezinto zasekhaya. Uma wakho uyaphela. Uma wakho uyahamba uyabuyela afanele abuyele esikoleni umama wentombazana. Ingane yona? Kuzofanele ingane ibuye. Uzozoyigada la ekhaya ingane. Shuthi uzomsebenza ukade ingane. Cha phela. Mina ngiphatha ingane mina shuthi mina fanele ngiyeke imisebenzi yami ke la ekhaya. Ngikade ngiphatha ingane engazazi. Ufuna uqonda ungitshela lokho? Cha phela nkosikazi
kanti uzothini kumina usukalela usuka khona ekushayeleni ama-truck uzongitshela mina ngizogona ingane engazazi phela nkosikazi wona ungalinyusa umoya ngiyangawunyusa umoya baba ungitshela ngangcono ngitshela le ngane lo mfazi sakhulela uthi cha kunengane ezayo uqhamusa uzongitshela sengikhona ingane uza nabantu bako-TV ungitshela singehlisa umoya uthi angizohlala ekhaya ngigade ingane mina. Uyabona-ke umbuzo-ke wawubuza othi unesiqiniseko esingakanani sokuthi ingane yakho iwona owenza ukuthi ngingakhulumi ingane ingakafiki ngoba bengifuna ukuba nesiqiniseko sokuthi ingane impela eyami. Bese-ke kuyima ngikwazi ukuthi-ke ngikubikele sengibika udaba engilwaziyo ukuthi olwami. Manje uthi mina-ke angiphathi iy'ngane-ke mina ilokona okungitshela kona lokho ngihlale ngingangiyeke imsenzela ekhaya ke shuthi ngiphathe ingane-ke mina. Aqonde ukusho la maka aqondile ukuthi uphathe ingane nje ufuna ukuthi le ngane niyikhulise njengengane yenu. Wengane yami ngithi umzulu uthe ushayela ama-truck. Ushayela ama-truck. Le ngane izobe uthi 9 months izobe iphethe ubani iyakwazi uyihambela ubani uzoyigada. Into azama ukuyenza mhlawumbe ma ukuthi uyikhulise le ngane uzokwenza yonke into uzoyisupporta angithi ubaba wayo wena uzoyithatha njengoma wayo manje. Iyakwazi uyihambela le ngane noma ifuna ukuphathwa. Cha phela nkosikazi wena usuke ekhaya kini nkosikazi angifuni ukuthi ngize ngifike lapho kodwa usuke ekhaya kini uza la ngoba uzomisa ikhaya. Ngangizogana impela uzomisa ngangizogana impela uzange uzungitshela ukuthi ngizophinda uyomisa shuthi mangivuma le ngane uzophinda ungilandele enye futhi angithi wena shuthi mangiyivuma le uzophinda futhi ukwazi ukuthi ungilandele enye. Mama ngicela ukubuza uyamthanda ubaba wakho? Ngiyamthanda impela umnyeni wami shadile ngiyamhlonipha kodwa manje yabona ukuthi injobe enzile lokho shuthi usangaphinde futhi akwenze. Uyakubona lo ngane yami ukuthi usangakwenza. Ngeke asakwenza. Unesiqiniseko singanani? Ngoba ukwazile ukuthi lokho akwenze manje azehlise akutshela iqiniso ukube besazophinda kwenza ubezothula naye aphinde enze okunye awucabange ukuthi ufike nengane esifika nengane more than 5 ubuzofila kanjani? Bengizophatha intasa zami ngigoduke ekhaya mina ngixoshwa ngekhaya. Kungcono ke ngoba ufike neyodwa ke zama ukuthi mangimvumela kushuthi uzophinda futhi awulanda enye futhi yesibili. Ngeke azaphinda ayolanda yesibili. Uhamba naye mngatana uyamgada. Lalela yabo lokho akwenza manje ma into azama ukuyenza uzama ukuthi wena naye niba abazali balengane niyikhulise hayibo and mhlawumbe uyabona ukuthi wena unesandla esiright sokuthi ukhulise ingane ngoba phela vele lo muntu amithisi luyingane yesikole at least wena umakoti wakho ukhulile uzokwazi ukuthi ingane ikhulise ngendlela eright. Ngiyacela ukuthi uhloniphe isicelo sakhe ngoba ukwazile ukuthi abe neqiniso eze kuwena. Hayi angizwa nje kodwa manje wena nkosikazi ngokwakho usho ukuthi amathumba amangikwenze njani? Angisho ukuthi ngithi lahla ingane ayinacala kodwa le nkulumo yakhe angizwa ngoba mangivuma manje uthi uyakwazi ukuthi ulande enye. Ngifuna ukuthi sibonisane ngoba angeke sasiza ukuthi sinamathelentweni esingeke ukuyishintsha. Ngiyakuzwa impela lokho baba. Naloko nengane futhi angiphike ingane ayinacala. Isiqiniseko sokuthi ke kusangaba into engaphinde yenzeke. Yabona njengamanje ungenza ngibe umuntu okhuluma amazwi engathi anginako ukuzwelana nesimo mhlambe wena ubhekene naso ngenxa yami njengamanje. Kodwa ukukhuluma kwakho kungenza nami ngizithole sengiwa sesimeni sokuthi ngikhulume ngendlela yokuthi wena ubonakala sengathi umuntu ongekho esayidini right noma imina umuntu ongakucabangeli ngesimo engikufake kusona njengamanje. Kodwa ayikho into nami engizoyenza uma ngabe umama umntwana ephindele esikoleni ingane izohlala nobani ngale, ingane izonakekelwa ubani ngale. Alikho eliyikhaya ingane. Kusho ukuthi baba usho ukuthi icala lami kwabo ukuthi kumele ngizogana la ekhaya kaNtombela yiloko kushoyo. Akubanga icala. Shuthi ngabe ngazela kusho ukuthi kahle kahle umngane wami uyijele ukuthi wena uyohlala la uhambe ozilanda izingane lo uzilethe la. Ngicela sithathe ngokuthi ongcono ingane ayinacala. Ayinacala impela mntanami. Yeah. Kodwa manje kusho ukuthi indlela enza ngayo shuthi mina ngiyisiboshwa la ekhaya awuboni kanjani mntana ukuthi ngiyisiboshwa. Shuthi uzohamba yena ulanda ingane leyazibuya yazilethe la ekhaya ngathi ngazi kunomfazi osekhaya menza mfuku ngengane. Mina ngibona ekuhlonipha ngoba ukwazile ukuthi eze kuwena. Afike azehlisa akhulume nje iqiniso njengoba linjalo. Into azama ukuyenza la ubulungiswa ukuthi nje nihlale naye ingane ninikeze ilokhuzana inkuliso efudumele. Kunokuthi akufihlele uzitholele uyayicabanga ukuthi bizozwakala kanjani uma uzitholela wena yonke le ndaba. Hayi ngiyazwa mfana wami. Nokunye nje nkosikazi kona bekungaba okunye ukuthi ingane ngiqhamuke sengifika nayo ekhaya. Hayi ngoba kungakuhloniphi lokho ngikwenzayo. Nokuthi mhlawumbe ngilanda abantu bako TV kanje. Ngoba uma ngithatha ingane sengifika nayo la ekhaya singazange sabonisana ngalokho bekuzongabi kuhle. Isimo sona siyaphoqa ukuthi umntwana egcineni akeze ngala azodlala nobaba wakhe akhule ekhula
esibongweni sakhe nobaba wakhe. Kodwa manje angifuni ukuthi ngiyenze ngesinxele lento yokuthi ngiqhamuka nomntwana sengimshiya la ekhaya. Okay, ake Kuhle ngibuze ngihloniphe, ke ngikhulume nje nawe ngicele ngoba njengamanje ngiwumuntu ocelayo. Kahle njengendoda noma njengenhloko yekhaya kufuze ngabe ngiqhamuka sengithi nje nkosikazi nansi ingane yami ayinayo indawo yokuhlala, kodwa ngoba ngiyakuhlonipha nokuthi ke iphutha lami ngiyalibona, ingakho ngenze kanje nake ukuthi angihlale kahle nawe phansi ngikubekele udaba ukuthi nakho sekunesimo esinjengalesi engifisayo ukuthi sisilungise, sithola indlela eyaphambili sobabili njengomuntu owumsisi wami, sibambisane ekukhuliseni yona ingane njengoba eseshilo umfowethu la ukuthi umntwana yena akanalo iphutha. Engicelayo ukuthi ungamamukela kumntwana, uhlale naye umntwana ungibhekele yena, bese ke mhlawumbe ke kwento ukuthelo nayo uyikhiphele kumina umntwana ke yena angabi esethwala amacala kayise wakhe. Hayi ngiyakuzwa emnyeni wami manje ke luthini udaba lakho nonina wakho umntwana? Uzomthatha yini umlethe la ekhaya zobe isithembu? Akubanga into esikhathi eside. Kwaphela. Kwaba into nje yesikhashana eyahamba futhi yaphela, kwanto ukuthi kuphela into bese iphela sekukhona amathambo asekhona. Hayi ngiyakuzwa baba, ayikulungile umntwana amlethe, kodwa mina nawe sisazokhuluma ngale ndaba engasekho labantu ongizele nabo la. Sizayikhuluma yona. Cha ma, ngiyacela ukuthi le ndaba le siyifinalize. Ngiyakuzwa ngane yami kodwa ingane vela ayinacala, ngiyakuzwa, ngiyayamukela impela ingane kodwa ngisafuna nginike impendulo angiphenduli. Ngizohlonipha nje nani uma ungekho satisfied ngako ufisa ukuthi akutshele bona. Ngifuna sikhulume naye umnyeni wami sisobabili. Usazongiphendula nje na kahle akwazi ukuthi angaqhamuke sengifuqa ingane. Hayi lutho angivumi. Yona ingane ayiza angeke ngiyenzele ukuthi ingane ayinacala. Nami ngumuntu wesifazane ngizele. Kodwa ma kunobhathi kule mvumo yakho. Unayo lento yokuthi ingane ayinankinga, ayinacala ingane. Ayinacala ingane. Phela ngizodila nomnyeni wami mina ngithi ngishade naye noma ngishade nani. Into esizama ukuzoyilungisa la iyona leyo ukuthi sifuna uyamukela ingane ngezandla ezimhlophe. Ngiyayamukela ingane ngiyavuma ngithi mina ngizodila nomkhwenyana wami kanti owenu yini owakho nawe. Ngiyakuzwa ma, ngiyakuzwa. Into engingafuni ukuthi ngiyishiye la, angifuni ungangezibize ngicasuke mfana wami. Ungangicasuli. Ngithe umnyeni wami ngithi sisazokhuluma lezo babili. Nina sengahamba nje nezinto zena ngithi benzele lokho sengizwila ngiyabonga ngisizile. Into besizele kahle ukuzolungisa ukuthi sishiye la. Sile phela umshado wethu lo nina ngendawo umshadweni wethu nje. Kodwa ngiyabotha la. Babizwe yimina ubacela bazongena. Mina obafakile. Sesiyikhulumileke emshadweni wethu. Sesiright emshadweni abaphume phela emshadweni wethu. Basishiye sobabili. Ayithi mina nawe ushadile. Kodwa phela fanele bahambe bebonile ukuthi kukhona ukuthula la ekhaya. Kukhona ukuthula ngiyavuma ukuthi ingane ngiyamukela nto ufuna nize ngithini. Lokho ufuna ukukhuluma kodwa kunolaka engilibonayo emehlweni akho njengamanje. Hayi ngiyalingwa Nkosi yami kaNtombela ngiyalingwa. Ngitsheleni ngiqoqe impahla zami ngihambe. Aningitshela ngani ngihambe. Mama sikho isidingo saloko. Into esiyifunayo la ukuthula. Thina la sizolungisa kahle kahle. Yizingane nifuna ngithini baba hamba uyithatha uze nawe igonile hamba uyithatha Okay ngiyakuzwa uthi ingane uzoyamukela. Yini le ozoyikhuluma nomyeni wakho after thina sesambile? Ezethu lezo uthando. Ufuna ngitshela wena? Cha ngibone ithoni yakho mawuthi uzokhuluma nayo ukuthi ezethu zothando lezo sobabili. Noma ufuna ngitshela wena senzani masesilele? Mama uright ngokuthi ingane nje uright ngale. Ufuna ngitshela wena senzani masesilele nomyeni wami? Cha ngiyilapho mina. Ezethu ke njengoba ngisho ukuthi ezethu lezo sobabili nje wase njengabashadikazi. Kodwa ngiyakubona emahlweni akho mina ukuthi awukho right. Ngiyavele ngibe right nje vele ukuthi ingathi ukhisimusi ingathi konke kuhamba kahle. Ngiyangivumile impela kodwa ke vele khona le phela lokucasuka okukhona ukuthi ungilile. Angifuni ungasho khona lokucasuka vele. Angikwazi vele ngishaya izandla ngathi ngihappy yonke into ihamba kahle. Kodwa kona ngizozama ukuthi umoya ngokuhamba isikhathi uzoya ngokwehla ube ngibe right. Kodwa kona ngeke nje udaba lifika nje manje luyisigaxa longaka. Vele ngilamukele nje kube lula konke kanjalo. Kodwa uyabona wenza into right. Ngiyambona enthi hayi wena wenza into right nothi aqhamuka ingane mhlawumbe isino 15 16 years. Iqhamuka isithi isekhaya la. Yona wenza into enhle impela kodwa ungaphinde ke emnyeni wami. Yabona ungaphinda. Hayi mhlawumbe ngokubilisa amanzi Nkosi impela. Hayi ngiswakala Nkosikazi. Shuthi njengamanje sisifikile kwisiphetho. Hayi sesifikile kwisiphetho hayi yena wenze kahle ngisizile ngiyabonga. Ngizocela ukuthi umhako umnyeni wakho khona ngizobona ngibe comfortable ukuthi like ni right ngempela njengamanje ngaphambi kokuthi ngihambe la.
hlisa umoya nkosikazi. Ngihlisa umoya. Hlisa umoya nkosikazi. Sicela wehlisa umoya ma. Sicela wehlisa umoya. Ngoba nje bangibalandile nje ngenzela khona ukuthi noma sebehamba sisale sina ukuthula thina sobabili. Makhona imibuzo ofunwa ukuthi mhlawumbe uyibuze ngakho ngibalandile ukuze sizoyikhuluma nje kahle bekhona nabo. Ungabi khona ukunyukelana kwemoya bengasekho abantu abangangenelela kahle. Ilokho nje bese bengibalandele khona ukuthi bangiphelezele bese beqapha naleso simo sinjalo. Ngoba kuningi kuyenzeka la ngaphandle. Usho kahle impela baba kuningi kwenzeka. Bathi ngikhakhe ngingakhakha. Uma ngisala ngikinya lana kusufile usothini. Khona kula kabazama ukuvika nkosikazi. Bazobe bekuphi baba? Bazobe kuphi ngoba bazosibehambile ngisala ngikinya la. Bazobe kuphi? Awuboni ma ukuthi mawumkenya mhlawumbe ngebhada vela shona ukuthi uzoboshwa. Ngizoboshwa bangakubeboshwa abantu besifazane nje bengoqala yini mina. Bangabafazi bebulawa amadoda abo la ngaphandle. Obebenzelisa ngizinto enje. Mama kanti uhlosa ukumbulala noma? Angisho ukuthi ngizombulala sengisho kule nkulumo yakhe yokuthi athi kube nokuthula nithi nihamba sekunokuthula. Unesiqiniseko esinganani sizoba khona ukuthula. Makungekho ukuthula ukuthi uma kunokuthula kunokuthula. Angabe secasha ngani. Ukuthi uletheni mina ngoba naku ngizowenza ukuthula. Angacashi ngani ngathi mhlawumbe la ekhaya kunakuthula. Hayi into engiyibonayo la. La ekhaya usho ukuthi ukuthi akunakuthula la ekhaya baba. Cha ayisimo mhlawumbe engisenaso esingenza ukuthi mhlawumbe nokuthula obekukhona kuphazamiseke. Kodwa into engiyibonayo la mina mfowethu ukuthi hleze umuntu amdedele umama ehlisa umoya kahle mhlambe ebusuku namhlanje amdedele umama ehlisa umoya kahle bese ke yakwazi ukuthi mhlamba aphinda ambone kusasa ekseni sesibonana ke kahle mhlambe nomoya uzobusewehlile nokucabanga mhlambe wacabanga sesixoxa ke sesibonisana ukuthi sesicabanga mhlambe wafika phi naye ngemicabango wakhe kodwa nje okungijabulisayo ukuthi umntwana akabe akeze kodwa kule ndawo yokuthi ke mhlambe ke ukuze kungabi khona ukulwa nani mhlambe ngamdedela umama bayedwa namhlanje ngikwazi ukuthi ngimbone sengimbona kahle kusasa usizoshawa umoya naye ecabanga isisi kahle. Lithene la ku hlangothi mama. Ayi akenza ngithi uyazenzela vele. Angithi uyakwazi ukuthi ahambe emithisa. Mefuna ukuhamba kahambe phela. Mhlawumbe akangishiye ngishawa umoya ke nami ngicabange kahle uqinisile akahambe. Kodwa lo mntwana ukuthi uma ngibele. Hayi umntwana anacala ingane ayikazi binacala. Lelo ngiyalibonga kakhulu le. Naleyo ukuthi uzomkenya. Hayi bengimane ngisho nje ngoba phela nithi kushuthi akuphephile la ekhaya. Ingakade ngithi nisho kanganani ukuthi kushuthi mengabe senambili kuzobe sekuphephile. Kanti wena uyamshaya nobaba kakho? Hayi cha ngazi ngimshaya ngambuza nawe. Angisi umuntu oshayayo mina. Hayi yena akanasi isandla kodwa uyazi ukuthi umuntu wesilisa akahlungumezeki ngokushaya isikhathi esiningi kodwa ke amazwi ahlala kakhulu kumuntu wesilisa kunegugu kunokushawa abantu besifazane kakhulu mhlamba abathinteka kakhulu leyo ndawo kodwa umuntu wesilisa uyalinyazwa amazwi. So mayingabe ke ukuthi mhlamba ukujikjela ngamazwi athi kuba bukhali uye wenze njani? Ngiyayibize baba ukuthi kwesinye isikhathi ke uhlala ulalele ngoba phela mawuphinde futhi usukuma uhamba athi umuntu usuthi asilungise kanjani izinto uma ngabe ngizothi ngikhuluma ubuhamba okunye uyahlala ulalele bese ke kwesinye isikhathi ubona ukuthi hayi sekuyobonakala kubonakala uphuma uhamba ushiye kanjalo njoba namanje uzophuma futhi uzohamba futhi uzobuya futhi lawo masa azobe samile njoba uzohamba nje futhi uthi uyolala ngazo ukuhamba kwami kwenzela ukuthi ngikudedele ngiyongena ngale endlini enkulu bese ngikudedela ngala ukhululeke ucabange kahle hayi ngiyakuzwa emnyeni wami ngiyongena endlini enkulu angihamba ukuthi ngiyahamba ngiyangaphandle ngiyongena ngale ecela ma ukuthi nje enhlizweni yakho ekujuleni kwayo ukuthi umxolelo baba because ukwazile ukuthi asondele kuwena ngeqiniso aphinda asondele afike ekutshela ukuthi kwenzakale u1 no2 yabo kunokuthi uzwe sewuzwa kuthiwa senikhulile kule relationship yeni senikuduze sekuthiwa unengane ngaphandle kanjani ukwazile ukuthi njengamanje ageqa amaguli. Hayi kona ngiyezwa noma kunzima nje
ya kunzima kona kulula ukuthi uvele wamukele kodwa ngiyakucela futhi ngathi njengoba ngiyaphupha nje mina yonke lento eningitshela yona yazi Yeah. ngathi ngiyaphupha ya ngathi ngiyaphupha nje kodwa siyacela bandla ukuthi ekujuleni kwenhliziyo yakho umxolele kube nokuthula la ekhaya nengane ikhule kahle ibe sezandleni ezifudumele. hayi ngiyanizwa hayi ngiyaxolela mnyeni wami kulungile Cha nami ngithathe nje ithuba lokubonga nkosikazi ukuthi kakhulu engikubongayo ukuthi azwelane nomntwana. Ngiyakubonga kakhulu lokho ngoba noma ngathiwa besingahlala thina sinokuthula kodwa uma ngabe umntwana engaswelananga naye noma umntwana eseyintabeni le nami bengezoba nokuthula kumina ngaphakathi. So ngiyakubonga nje lokho ukuthi anginikeze leyo ndawo yokuthi azulane nesimo somntwana. Ngiphinde ngibonge futhi nakumfowenu mfowethu kanye nohlelo lonke uhamba nalo ukuthi cha ningiphelezele ukuzolibeka lolu daba nokuthi nikwazi ukusibonisa indlela yaphambili kulolu daba lolu. Siyabonga kakhulu nakuwena ma hayi ukuthi ya kona kunzima ukugwinya ngoba kuyababa kodwa siyabonga ukuthi angenza nje umnyeni wami emva kweminyaka lo daba kubekela lona. Siyabonga nje kakhulu. hayi ngiyabonga nami Mbukele emakhaya ezinye indaba uthi mawuzizwa zishaqisa igazi amanye amaqiniso kunzima ukuthi uwamukele kodwa ekugcineni kufanele uwamkelile. Siyakuthanda ke nayinoma ikephi lekhona noma ngabe useswazini noma ngabe ukephi noma ngabe ukephi siyakuthanda kube kanjalo ke nisitshengisa uthando leli nisitshengisa lona nakuma comment ngakhohlwa ukulike ucommente usubscribe siyabonga kakhulu. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Black